Ngisondeze kuwe Nkosi. Bongathanga i-tune ka-Nearer My God to Thee ayikhinking yakhe. Ithi konje Nearer My God to Thee ithi kanjani? Nearer my God to Thee, nearer to Thee, nearer, Iyaculeka vele. Okay. Ungabuyela kuleyo sho. Kodwa ngabe sicula wena ulide ungene emva kwakho. Usingayicula kabili. Icule ngale tune yakho soyicula. Okay, so buyela ku tune yakho kusasa ngasese seqala. Ngisondeze kuwe Nkosi khona ngibethelwe kanye nawe njalo iculo lam njengomthandazo wam lithi ngisondeze kuwe Nkosi noma ngingumhambi ngiphumule ngisebumnyameni lishonile nasebuthongweni nasekuhambeni ngithi ngisondeze kuwe Nkosi mangikhanyiselwe ngingaqhutshwa endleleni eya ezulwini ngidonse ngothando nangamazwi akho ngithi ngisondeze kuwe Nkosi. Sizoyiphinda kusasa ngale enye tune. Jacobe 4 verse 8. Jacobe 4 verse 8. Wozabo. Lithi sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kunina. Hlanzani izandla nina zoni nihlambulule izinhliziyo nina bonhliziyo mbili. Amen. Ngifuna ukuyichaza. Ngithi angaze ngicawuthi ungayichaza sondelani kuNkulunkulu khona uyakusondela kunini kusho ukuthi indlela ukuthi uNkulunkulu asondele kuthina ukuthi thina sisondele kuye. Usho njalo. So masifuna uNkulunkulu asondele kukithi fanele thina sisondele kuye. And then hlanzani izandla nina zoni kubalulekile lokho njena nje kusho ukuthi njaba priesti nabantu ababeza lapha eThempelini babegeza izandla lapha ko iculture nje yokugeza izandla kahle hle ihambisana nokuhlanza izono iqala lapho akho nokudla sikudla kahle hle
ukudla nakho kuyi-ritual kahle hle ngoba vele inkolo yobuKristu ikhuluma ngokudla kakhulu from ekuqaleni whether izinkwa zokubukwa whether yini kunokudla njalo but nje sifane sihlanze izandla ukugeza izandla is just outward reminder yalokho kuyikhona ngoba okuyikhona ukuthi nje fanele sihlanzeke phambi kabani kukaNkulunkulu nihlambulule izinhliziyo ninabonhliziyo mbili kusho ukuthi ke into efanele siyenze ukuthi singabi nama-doubt singabi nama-double standards whatsoever ngoba i-doubt ikhanda i-double standard ukuthi sihlambulule izinhliziyo lokho okuyonisa inhliziyo ngaphakathi sikukhuculule ngizogcina lapho umama angachaza okay so sefasi keep nje double mindedness sithembe ngavele umubu usebenza ngokuthi asibangele ukuthi singabazi ngoba usathana make ehlasela ulento ubani uAdam kuphi Eden uAdam yalazi izwi likaNkulunkulu usathana uhlasela uAdam ngalo izwi likaNkulunkulu kodwa ngokwendlela yokuthi amenze ukuthi angabaze okushiwo uNkulunkulu yilokho abantu abambi nabasebenziswa umubi abakwenzayo ukuthi uthi uyibone into ukuthi njani bese yena akwenze ukuthi ungayiboni ngalendlela oyibona ngayo bese uyadoubta wanze kufakela ukudoubta usuke ezitshela ukuthi sekunqobile because uSathane operate kanjalo ufaka ukungabaza kumakholwa konje sicela number 1 noma ngingumhambi ngiphumule ngisebumnyameni lishonile nasebuthongweni nasekuhambeni ngithi ngisondeze kuwe Nkosi mangikhanyiselwe ngingakhutshwa endleleni eya ezulwini ngidonse ngothando nangamazwi akho ngithi ngisondeze kuwe Nkosi sizointercede nakuthi June 16 ngithi so intercede mase sikhuleka nanokuthi June 16 noma June 16 engasho lutho kithina as Black South Africans West as Zulus kodwa ke singakhuleka baba wethu